one more time. Thank you, Lord Jesus. Oh, shaya izandla kufanele ukudunyiswa. Thank you, Master Jesus. Hawu bazalwane, shaya izandla kakhulu. Ay. Ifuna ekahiso ke siphakamisa iwave. Funa sishone ngapha siyale siyezwini lenkosi. Osene dust eyicathulweni aziyeke ezenkosi iyafuneka leyo dust. So ibona late. Ake si-add volume. Sizokhonza. Tshela umakhelwane ithi Magza. Sizokhonza. So shinto eyi-1. Ngifuna if nenzani kuleyo umbrella. Nenzani lapha eback. Niyababona-ke abantu baseback. Bakhanda itiye labo laphana. Bekani ngapha ke. Ngifuna le umbrella bayivale. Ngifuna siya ngapha masiya sithi siya ngapha. Masiya ngapha sithi masiya phambili. Akho umuntu ongathi uzothi. Nimeleni lapha eshop ningasondela nganeno. Nali itiye mfowethu usondela man. Ekse. Zwakala sani. Right. Awuthi down leve. Dube awusikhonzise. Ngicela usibhemise mfowethu into yasezulwini. He's my home. Mana Dube, ngifuna anefone ayikhiphe. Ngoba bazothi uyaqoka ukuthi ubukhwekho. Ngoba ubuthe ukwazi. Kwafika ama tutorials. Abaseyimotweni baphumeke kuyasetshenzwa manje. Abahleli phansi basukume icham. Mana wo ibambe ngithula ingoma ithi down the valley up the mountain. Ngifuna mawuthi down uye down asidlali. Masithi down siya down. Ugobe. Khona abantu abangalungelwa izinto hayi ukuthi kanjani indaba bafuna ukugoba. Awukugobe namhlanje kulunga into zakho. Awugobe nje kayi-1 uthi down the valley. Osha uthi up the mountain bese uyaqha izandla uthi Jerusalem is my home. Now ungeza wena ongazani naye awusondele sikhwekhwe bese sikushopha ngoJesu. Down the valley. Hayi babuthe. Uthi down the valley. Jerusalem. Singapha down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Put it down, Jonah. Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Oh, God, the bell is on the party. Put it down the valley, put it down there, friend. Party down there, friend. Wash my now, what I mean? Put it down there, friend. Put it down there, friend. Jerusalem is my home.
Okay, wethu nijwayele ukuvuma mos. Ngaleza insuku nanithanda kuyovuma. Nithi uthi wevuma bese uyavuma. Ngifuna namhlanje kaHiso kulomhlangano uvume vuma. Uye ngapha nangapha kuphela ilulu ukuthi nizovuma nini. Ebhek ninomoya. Nizovuma nini vuma. Yebo. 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 Angeza dube faka idrum lotho. Yebo. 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 Uyinkosi. Unamandla. Uyaphila. Uphakeme. Uyabusa. Uyinkosi. Unamandla. Uyaphila. Uyabusa. Uyabusa. Yebo. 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 Okay. kaHiso siyangapha uzothi kapha wonke umuntu kapha ungadluli kuyaphi. Hello siyangapha awunyuke dlamini awunyuke siphele. Okay ngifuna ushaye unyawo phansi. Uyabona uzothi tam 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 uthi tam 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 uthi tam tam tam. Izani ngapha baba siyakudumisa. Uthezini lakho sisithokozise ngawe. Tam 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 tam. Shona phansi phansi. Nibabile Pastor Lutlego nibabile. Okay lesson number 2 uzolahla umlenze awuvula ispace. Vula ispace ilula ngathi ungaphathi into esandleni. Uzolahla umlenze kaHiso uzothi tha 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 uthi tha. Niyezakani 1 tha tha 2 nibabile ne. Okay siyasheshana 1 2 3 hamba. Really titi really titi really titi
Ngikhathazwa into yabantu abangakhonzi. Siyakhonza inkonzo le. Baba nansi into yakho. Ithathe. Ngifuna sijike siyele. Mhlaba wonke sijike siyele. Oy babi. Ngifuna ube ngathi wamkela amandla. Okay. 3, 2. Woza. Isandla phezulu. Uthi 1, 2, 3, vala. Ogapina. Isandla phezulu. Chini vala. Down the valley. Hey, yeah. Down the valley. Wena uyangena ezulwini. Jerusalem is my home. Mfethu uyangena ezulwini. Down T. Jerusalem is my home. Ungasho lutho thula. Ogagcina thula. Uyisulu yesabeka. Down the valley. Ibakathi uyatsheka. Ngifuna mawufika emsebenzini Monday. Ikubonisa isupervisor yakho uthi morning, good morning sir. Bese utsheke ulikhipha isandla. Bese uyawave bese uyabona. Hamba ke shona phansi ngithitha. Dube. Down the valley. Siyakhonza bafowethu. Down the valley. Jerusalem. Down the valley. Inkosi. Look